Pure. Ah, Nkosi yami. Abazi bathi impilo iqala kwi-purity iphelele emahewini. Angazi Nkosi yami. Uma ungasayidli purity angazi noma ususemahewini angazi. Kodwa thina sisela abanye bathi eyengane. Yazi ungazi. Ibhaliwe lento 6 and up. 6 months and up. Singena lapho ke thina ku-up. Singene ku-up. Angazi wena ukuthi usu-up okunjani lokho ongasangeni nakwi-purity ukuthi usuphakeme kuphi. Ngoba impakamo le ibonakala lapho lo ungayidli purity, impakamo le ukuthi wena usu-up kuphi, usu-up okunjani. Ngoba nomaskandi uyangena la khuphuke ngawo lo shuni lo uthi up, uthi khuphuka kabe yami, uthi up nge-purity. Aze ngikhumbuza uPurity wayedansela u-Arthur. Ngiyazi phela nimaze semncane, semdala manje, usenomuzi wakhe ney'ngane zakhe. Iyamsiza lento yokuba uPurity ngoba uma ingekho iPurity ingane yakhe mayikhala uthi idla mina-ke, idla mina.